Yamgela ithemba lami ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi wezulu. Nami bantwana benkosi angithathele lithuba ngiyibongele nje ukuba ngimenywe nakuba umuntu esuka emhlanganweni sisakhathele sinedubulo zomhlangano, kodwa uthe makufika lesi simemo ngathi kumshumayeli ngathi khathi iboshelwa nobizacile umuntu uzozama sibone ukuthi senze njani. Bantwana abahle benkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha, bantwana abahle benkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha, angazi isizathu baba umshumayeli ukhathi isizathu ukuthi abafundi ukuze bathole leli holo mhlambe kube ngani ukuba ungabe ngaphakathi ecollege la befunda khona.
ngoba ngokujwayelekile kuye kube khona lapha abafundi befunda khona. Mhlambe ke ikhona izathu abazaziyo abangayibeka. Ngike ngamenywa enkonzweni enjengalena lapha e-University eWestville. Kwakuphakathi emabhilidini. Ngaze ngathi uShembe kayikhuluma inkohliso. Shembe kayikhuluma into engeke yenzeke noma ngabe iminyaka mingakanani ayisho. Kodwa asuke kushilo uShembe lokugcina kwenzekile. Ngoba ubuNazaretha uqale bayinto ebukeleke phansi kakhulu. Nathi njengezikhathi zethu sisafunda lapha ema-primary kwakungamahloni ukuyiveza ukuthi ukholwa kaShembe. Mhlambe nalo legama ethi Nazaretha lalingakagqami kwakusagqama ukuthi inkolo yakwaShembe. Kungathi kulihlazwana nje ukuthi uyiNazaretha. Akakho umuntu owecabanga ukuthi emabhilidini kahulumeni ey'ndaweni zabamhlophe singangena khona sihlabelele sidlala nathi namhlanje sithi vuka nathi sokhanyiso noma sishaye ney'mbomu ney'gubhu kungabi indaba zalutho. Kodwa ngoba uShembe wakhuluma ngalokhu wathi batabami ayikho into eyobanhle emhlabeni yokwedlula kuNazaretha. Wathi izinto zonke ziyoba khona zibe zihle kodwa ziyokwedlula. Wathi lokhu enibona namhlanje angeke kwedlule. Ikhona kuyoba ngokugcina kuyoba kuhle kwedlula zonke izinto. Kuyinto lena thina funa siyibabaze uma ezikhungweni zemfundo ephakeme kukhona abantu abaziyo ukuthi uShembe ubani. Kungenzeka kubaphathi beyikhungo bangamqondi uShembe ukuthi ubani. Kungenzeka abanye bamqonde kodwa bangafuni ukusho ukuthi uShembe ubani. Zisekhona indawo la khona ukuthi noma befundi becela ukwenza inkonzo enje mhlawumbe abaphathi baleyo ndawo bangavumi. Kodwa bayivumele ezinye inkonzo uba zibe nenkonzo. Ebese kuthi le yamaNazaretha inkonzo ebese bengavumi ngoba abakaqondi ukuthi uNazaretha buyini. Asinababeka calala baqonda ngelinye ilanga. Bayakwazi ukuthi uShembe ubani. Okubalulekile ukuthi nina abantwana esenikulawo mabhilidi noma kulabo baphathi beyikhungo bambone uShembe kini. Ukubona kwabo uShembe kini bayabona ngakho lokho enikwenza ukuthi ningabe namahloni ukuthi ningamaNazaretha. Bayabona ngakho ukuthi ningabi namahloni okusho ukuthi ningamaNazaretha futhi nifisa kwenzekile. Noma ngabe bayanichitha kodwa nibe nisho thina singamaNazaretha sifisa kwenzeke lokhu. Ngoba uNkulunkulu anembulela abantu bonke kanye kanye. Ukuba sembulela kanye kanye ngaba kakho umuntu othe sembonile uShembe abuye abe nomuntu emndenini omfowabo noma uyisihlobo sakhe ongelona iNazaretha. Kodwa silapha nje sineyihlobo engekho eNazarethini ngoba ayikafiki sembulo. uNkulunkulu akabembuleli bona ukuthi yini le sibonayo. Yini le sikuyo basathi umuntu. Kodwa uma uya lapha encwadini yemisebenzi 2 verse 22 kuthiwa madoda waIsrayeli zwanini lamazwi. uJesu waseNazaretha umuntu. Isho kanje. Ithi uJesu waseNazaretha umuntu kodwa oqiniswe uThixo ngemisebenzi emikhulu nangayimangaliso azenzayo phakathi kwenu.
kusho ukuthi uNkulunkulu uyamqinisa umuntu amenze ezima ngalizwi. Bagcina abantu sebethi akuyena umuntu lona uNkulunkulu. Asedukile-ke ngane zakwethu. Uma uya kweka John 10 verse 31 ithi khona abaJuda babutha amatshe babuthela ukhanda inkosi uJesu. Iyabuza inkosi uJesu ukuthi ninibonisile imisebenzi emikhulu engiyenzileyo kaBaba. Impilo umsebenzi enikhandela wona na? Yayikhandwa abantu ababehamba nayo. Ababe ikhule phambi kwabo. Akuyona-ke into entsha ukuthi uma umuntu ethunywe phakathi kwabantu waba umuntu ngokwenyama bangayiboni nenkazimulo kuyo ukuthi akuyone umuntu. Ngoba nasenkosini uKristu kabambonanga uKristu. Kristu namhlanje isimangaliso abantu bonke bakhuluma ngaye nje kodwa ababembona ngamehlo enyama bampika. Uzayibuzeleke kumaJuda ephethe amatshe efuna ukumkhala. Uyabuza kumaJuda ukuthi ngoba nginibonisile imisebenzi emihle nemisebenzi emikhulu engiyenzileyo kaBaba, impilo emsebenzi enikhandela wona la. Bathi hayi asikhandi ngemisebenzi emihle. Le misebenzi okhuluma ngayo asikhandeli yona. Sicasulwa nje into eyodwa ukuthi wena umuntu kodwa uzenza uThixo. Sicasulwa nje into eyodwa ukuthi wena umuntu kodwa uzenza uThixo. Angingeneke enhlosweni yosuku, enhlosweni yokuba sibe la. Kuyinto enkulu kakhulu bantwana benkosi ukwazisa uNkulunkulu. Amen. Ukuba ithemba lakho kuNkulunkulu. Sho njalo indoda eJeremiya lapha esibhalweni Jeremiya 17 verse 7 ithi uyabusisa umuntu ethemba kuJehova. Ithi uma umuntu ethemba kuJehova kuba njengomuntu omile ngasemfuleni. Uthi uma umuntu umile ngasemfuleni noma ungafika izinsuku zosemiso awesabi lutho ngoba impande ziyakwazi ukushona phansi zilanda amanzi. Athi umuntu odlulayo abona ukuthi imithi yonke iqalekile kodwa ubone lo muntu uqephezela amaqabunga wehlaza. Athi lo muntu uqalekile ngani ngoba izulu lobisile. Athi uJeremiya hayi ngoba impande ziyawathola amanzi ejuleni. Umuntu wethemba uNkulunkulu lo. Ayibonge inkosi. Ithemba-ke abantwana benkosi leli ngifuna ukukhuluma ngalo. Nokumcela uNkulunkulu uba beseduze kwenu kuyinto enkulu. Ngoba akuyona into enzima ukuthi senihamba ukhalo olude kangaka. Uthi lapho usuthi unyaka wami wokugcina lo shone phansi. Okungaba zizathu eziningi. Thina sizocela uNkulunkulu wethu esimethembayo ukuthi noma ngabe umuntu unasiphi isizathu esingenza ngaphumeleli asingahambi phambi kwakhe manje. Niphume emakhaya. Amakhaya niphuma kuwo kabefana. Abanye bakhuliswa befundiswa ngogogo ngemali yempesheni. Abanye kuyapataniswe. Kodwa umuntu osuke emisele uyayazi ukuthi emphumele ekhaya yini. Azafike kulesi sigabeni kuso. Ngoba umuntu othe phuma ekhaya agcina mase efike kuhambeni athole abangane athole ezinye imfundiso ebese ekhohlwa ukuthi uqhamuke ekhaya. Uqhamuke ekhaya elinjani? Leli khaya aqhamuka lo libhekeni kuye kusasa. Ngeke ngadabuka fundisi. Ifolo lomuntu umvangeli noma Ngiyamuza ukuthi kwase kwavalwa emhlanganweni ngekho. Uthi mfundisi bengibophile impela ngithi ngiyeza. Kodwa la ngikhona
ingane ibulala uyise yabulala unina. Yabagenxa nje yabaqoba yaqala ngoyise wathi uyasuka unina uyawulekelela umyeni wakhe yaqoba yena unina bebengcwatshwa bobabili uthi bangene ethuneni lodwa laba bantu. Yini uma lengane ibiphila ingambulala kanjani uyise, ingambulala kanjani unina? Ngoba ithi incwadi esifundayo uma uyihlononoke beke bakusola kwiziqalekiso lokho. Uma bekusolile nje iqalekiso angazi uma umbeka isandla ukuthi ingane iqalekiso. Khona ungakhipha inkomo uhlawule kuyafinyelela yini lapho ufuna kufinyelele khona uma umzali wakho uzozwa umbeka isandla. Angikhuluma ukuthi wazazafa. Ngangikhona eMtuba ngelinye ilanga enkosini yami uthi ngolugcina isahamba phakathi kolayini nikelisi. Kwaguqani kwakukhona wesifazane la ngigube ngapha sibukana. Wathi uma efika phambi kwalesifazane wathi baba, ngaxabana nobaba. Wathi baba awu. Waphinda baba, ngaxabana nobaba, baba waze wafa singakhulumisana. Wathi baba awu. Uxabana kanjani umuntu noyise? Amazwi othiko la. Uxabana kanjani umuntu noyise? Mase ngithi mina wewe dadewethu thani baba cela intethelelo. Ukuze baba bulale ukuthi ufuna ukuthini. Baba cela intethelelo wathi oh siyakhuluma ke manje. Wathi angazi noma ikhona intethelelo ukuthi oxabana noyise. Athi ngokuxabana noyise azafe engazange athethelelane noyise. Thixo unamandla onke uthi ke lomvangeli lengane sibabulela abazali yasigibela phekwethu isifuna ubona ke manje ozoqhamuka ukuthi ubani. Ibingeyodwa lengane ibihlele into ehluwa ngabantu abasha. Lapho damuka khona lokhu kuyoba ngathi amanga ukuthi uyise akasekho nonina kakho babulewe yiyo. Anombongo uNkulunkulu bantwana. Noma ngaba nikakutholeni ukufunayo nibonga nje ukuthi uNkulunkulu unehlukanisele nezinto ezinjalo. Ngoba abazali bethembelekile. Ikini liyoshintshwa uwe. Noma ngabe ukhule kanjani kodwa umzali uhlalele wena ukuthi uyolishintsha ikini ngelinye ilanga.
abanye baqhamuka emzini nakhona bengasekho ubaba besele nomama abambe ngamazinyo unkosikazi esikela amakhosikazi utshani ewathezela izinkulu enza lokha ebekelela ukuthi ingane yakhe ihambe yofunda ngoba umuzi wanenkosikazi ima ihlezi ithi ngihlalele lengane uyihlazo uma umuntu uthi ethi eqhamuka ekhaya enomzali opatanisayo ukuze ashintshe ihubo ebese ingane isikhohlwa ukuthi ngiphume ekhaya njani ebesikhohlwa ukuthi ngiphume ekhaya njani kufanele ube nenhloso yokuthi njengoba ngifunda nje ngifuna ukuthi uma sengiphumelele ngifuna umama athokoze ngifuna umama ajabule ngifuna ubaba akagibela imoto yami into yokuqala leyo ufuna uyenze bese enhlizweni yakho ngoba uNkulunkulu uphuma ukuphumelisa lokho kusiswa uwe ngifuna ukuthi ubaba kasangabe nayo imoto ngifuna aqala ukuhlala emotini yami umama kazahle kahle wayihlupheka ekhulisa mina ngifuna kajabule uma sengisebenza kube yinto esenhlizweni yakho le ngoba uNkulunkulu uhlola inhliziyo yomuntu ma kunefiso ezinhle uNkulunkulu uyophumelelisa ngalamazwi inqondo ukuthi ma uJeremiya ethi umuntu obusiswayo othemba kuJehova ukhulunywa ngabantu abanjengani nina niyethemba kuJehova uma beningethembi kuJehova ziningi izinto ebeningaphuma nabantu abangakhohlwa ngaphandle ukuthi hayi bakhona abantu abezizaba aniyanga kubantu abezizaba kuthiwe qhumane niphalaze noma usiyobhala ukuthi uthinte emashiyeni zikhona lezi zingamathemba abantu asikusoli uma bethembele kuko kubasebenzela kodwa ukukhulu kakhulu uma nethemba uJehova ni njengomthombile ngasemfuleni ongaqaleki noma salomisile izulu ziningi-ke izinto thina esifuna siyikhulekelela ezenza umuntu angaphumeleli omunye abanjwe nje into encane abanjwe umsamo wakuba abanjwe ikhaya aphume kulo khona isalukazi nje sithi hawu sefunda wafika lapha kanginakile ngifuna ukumlaya omunye unengane yakwabo eyaphuphuma yaziwa nonina kayazi ayiveli na ngoba thatha isikhathi lezinto bayicatha zivela usuhlupheka isikhathi eside sizocela lokho thina ukuthi ushembe sinethembayo unyazo lwezulu noma ngabe ikhona into enjalo asingaveli manje ziningi izinto ezingaqhamuka ziphazamise uhambo lwakho kule mfundo enifundayo engaqhamuka zingesona isono kodwa kungenxa yamagceke eqhamuka kuwo kungenxa yamakhaya eqhamuke kuwo kungenxa yokuzaleka ngendlela emzaleke ngayo yonke lento iyayilimaza imfundo yomuntu omncane omunye ababa khona idlozi lithi hayi owami lo nalabo bathi hayi owethu lo ebese bakhona abama ngaphambili sifuna ukubona uzodlula kanjani sidingani sidinga umkhuleko lona sizokwenza lapha endlini asize khona uzoprofitela ukuthi unenkinga ethile wena kodwa thina sidinga umkhuleko kuphela ukuthi uNkulunkulu wazi indlela zomuntu uNkulunkulu wazi umuntu ngamunye akasusa lokho ngase kume endleleni yakho angabibikho zophazamiseka ngoba lapho wakhona njengoba nifunda nje bakhona abathi ngibone abanye ngamakhelwane abanye abasemndenini ngoba imndeni yethi njalo emndenini khona abantu abangafisi ukubona omunye umuzi uvuka abajabulela umuzi mawuwa abajabulela ukubona indlinye noma uyibona idlidilika uma uNkulunkulu esenza umusa kule ndlu edilikayo wanengane ephushwa nzima ayanakwa
lendlu edilikayo ebese kuba khona umona labo makhelwane kube khona umona ngisho emndenini basuna bame ngenyanga angifuna ukuyibona ukuthi uyifike lapho iphikelele khona ebese beqhumba phansi kodwa ngifuna ukuthi incwadi kaMikha 7:8 ithi ungathokozi ngami isitha sami mangwini ithi ngizovuka ungathokozi ngami isitha sami mangwini ngizovuka ithe emnyameni uJehova ukukhanya kimi nani nisho njalo uthe noma ngiwile namhlanje kodwa ngizovuka noma kungamnyama namhlanje kuzokhanya kusasa ngoba uJehova engithembayo uzokhanyisa ngelinye ilanga ungasho ukuthi awuphelile ngami mina nje nginebhada ngazi kwenzekani kimi hayi hlala ethembeni ake sifundeke incwadi Johana uqala isahluko sesihlanu ivesi lika 14 no 15 mavesi amabili kuphela bese siyabhala Nkosi yamela ithemba lami isahluko sesihlanu ivesi 14 ithi lesi sibinde sinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa leli ithemba esinalo kuye yebo lokuthi nxa sicela into ngokwethemba ngokentando yakhe uyakusizwa uma sazi ukuthi uyasizwa siyazi siyakuzuza lokho esicelayo kuye noma sicelane amen Amen. ilesi sibinde sinaso kuye sokuthi uma sicela kuye uyasizwa uma ke sikholwa ukuthi ushembe sicela kuye uyasizwa kusho ukuthi sicela usesitholile hayi igama lenkosi libonga amen ilesi sibinde sinaso sokuthi esicela kuye ngesikhathi sicela yena uyasizwa uma ke sikholwa ukuthi ushembe sikhuluma naye manje uyasizwa asikholwe ukuthi esicelayo sesikutholile ithemba hlala nethembeni ukuthi uNkulunkulu enimcelile uyanizwa uma enizwa already nimcelile senimtholile nizophumelela uma nimethemba ake ngikhulume le ndaba bese ngiyavala uNkulunkulu kasebenzi ngomuntu ogcotshweyo nina ninethemba lokuthi ngoba sibiza abefundisi khona nabashumayeli nabakhokheli uNkulunkulu uhlala kumuntu noma ungakanani kodwa uhlala kumuntu omethembayo kodwa uma uyingabaza wena uthi ngeke uNkulunkulu ahlale kimi ngento engiyiyo akazokuhlala angazoma ngezwakala kulungile sathi nethembele ekuthenini uma kufika umfundisi ufisa ndasashela ma kufika umshumayeli nomkhokheli nomvangeli ufika abagxotshwa bakashela kulungile lokwethembe lokho kodwa ngifuna mina ukunikeza ithembe lithi wena uqobo lwakho uma umethemba uNkulunkulu ungazenza izinto zenzeke ngoba kazenziwa inyama yomfundisi
zenziwa ithemba, zenziwa ushembe ohlezi umfundisi, ohlezi umuntu ogcotshiweyo. Nawe uNkulunkulu angahlala kuwe, zenzeke izinto. Igama lenkosi alibonge. Ngizokhuluma nje nentombazane azoyazi nangumkhokheli, ayazi nangumshumayeli. Ikhona intombazane yakwamhlomo elapha ethempeleni lakho baba, ethe kwiyo ukuthiwa usiphiwe. Akayazi imikhona endlini. Ayikho. Ngangisafunda primary lapha ekhaya. Esikoleni wami safaka ikhinjana ekakhakhi. Angimethemba kakhulu uNkulunkulu. Futhi ngangibuzwa ukuthi uhlala kimi. uNkulunkulu bahlala kuye uyamuzwa. Futhi uma esemukile nawe uyamuzwa. Fanele uqale phansi ulinde umcele uNkulunkulu umoya uthina zathu ngcono ungasuki kimi. Athi ngiphume ekhaya ekuseni. Ubuphansi umzi wakithi napho phezulu lapho kaMhlongo. Umuzi phezulu egqumeni, indlela ekhuphuka ngenyawo ukhuphukela khona. Ngathi uma ngiphuma nje ekhaya lapha eMlalazini ngizosekukhala sililo phezulu. Ngiphethe incwadi zami nje ngiyahamba ngesikoleni. Ngifake ikhinjana ekakhakhi. Kodwa ngiyamuzwa ushembe ukuthi uyaphila kimi. Ngifuna ukunika leli ithemba bafowethu, madodana namadodakazi. Amen. Ngifuna ukunika ithemba. Yanini ukuyobhala nithi uNkulunkulu uphila kimi, ophila kimi uNkulunkulu uzokwenza kwenzeke. Kodwa uma uzobethemba uNkulunkulu ophila komunye umuntu akuzokwenzeka. Themba uNkulunkulu ophila kuwe. Ungazeli. Thane nami uNkulunkulu angaphila. Nami uNkulunkulu akazenza imangaliso ngami. Ngathi uma ngiphuphuka ngithi kuyakhalwa la. Hawu. Indlela idlula khona sakushona ugogo kaSiphiwe. Ngingani. Kodwa nginoshembe omdala owayengeyona ingane. Amen. Indlela idlula la. Njalo lazalwa sesifile. Uyakhala. Ngaqonda kuzo. Angiphethe eNazaretha, ngiphethe izinto zami zasesikoleni. Ngaqonda ngoba ngabe uNkulunkulu wayephila kimi. Engangathi uNkulunkulu uhlala endlini yesonto, ngibona mhlanga esontweni ngeSabatha. Ngoba uNkulunkulu uhlala endlini yesonto. uNkulunkulu angahlali ematsheni. Angahlali futhi eyisasaneni lezesonto phansi kwazo. Akahlale kuwe. Amen. Ayibonge Nkosi. Nginipha umphako ukuthi phuma lapha noshembe ohlala kimi. Noshembe ozophila kimi. Uma ehlala lapho othandweni noma ehlala ngapha enaleni azomakhoba ngakhona enaleni ngapha. Uma ehlala enaleni uNkulunkulu wakho ehlala othandweni awuzuba naye la ubhala khona. Akahlale kuwe, akaphile kuwe. Ebese umethemba. Ngaqonda ngo ngathi mangifika sesimbuzi usalukazi lapha ugogo kaSiphiwe nombuza ngokhokhela. Sembuza ugogo kaSiphiwe la. Ngavele nganesipindi sisimanga. Ngathi buyisana amanzi. Ngisho umuntu osembuziwe kade ethelwa ngamanzi. Sifini salukazi masibili. Alanda amanzi. Ngajikjela phansi ngangiphethe. Ngafaka isandla ngawathandazela. Ngathi ngembuleni ingane ngikhuluma ngani madala kabi baningana. Khuluma ngengane mina efaka ikhinjana engakayikakade. Phela ngangayingane nami. Ngabona sesimhlophe ukuthi wena sabe samhlophe. Sabe sazigane nathi. Sihlabelelo 232 Shumaye ngifundele ivesi lesihlanu. Isihlabelelo samaNazaretha 232 ivesi lesihlanu. Ukwethemba
usimangate yena utasha ukwethemba uSimakade nokucasha ngaye kuyinto elungileyo kuyedeleleka. Amen. Asikube ukwethemba uSimakade yena utasha nutasha sembulisa lokazi sengiwakhulekela amazi faka ushembe wami ohlala kimi uphila kimi ongahlali ekhambeni la kusonta khona ongahlali eganwini ongahlali esasaleni ongahlali nasematsheni amhlophe ngoba ushembe ufuna ahlale kuwe ngoba uma ehlala endlini yesonto uma ehlala ematsheni amhlophe uma ehlala phansi kwezihlahla mhlawumbe ungekho phansi kwezihlahla kusho ukuthi wena mhlawumbe ngenanga endlini yesonto kusho ukuthi uhamba wedwa awunaye lo Jehova ungumelusi wakho othi noma ngihamba esigodini sethu zilokufa athi angikwesaba kubi ngoba wena Jehova ukimi angithi uthi uJehova uwe noma ngihamba esigodini sethu zilokufa angikwesaba kubi ngoba wena Jehova ukimi ufuna kushaya bahlale kuwe ngoba umehlala kuwe noma ususemgodini yobungene naye ayibonge inkosi noma ususedeskini uzobuhlezi naye uzobuhlezi naye la ubhala khona uma kodwa ehlala kuwe manje thina sizonifunza ushaya akahlale kini ngoba uma nizomshiya kuleli holo ndobe nibhala nodwa lapha engekho yena namshiya kuleli holo athusana ingubo esusa ingubo sebesusa ingubo esalukazini athi baba wethu osesulwini
amanzi kwathi aphephela khona savuka isalukazi ayibonkosi anobuza uSiphiwe Mgogeni ugogo wakhe lengikhuluma ngayo ngangise primary hayi college hayi university hayi high school primary ngathi ngiyafika esikoleni ngafika ummema esenesangweni sasiphethe ummema wakhe bashe wegane lapha kwabiyela esevimbile kwalesi sikhathi ngathi uma sengibeka indaba ngathi hayi memo kade ngisavusa umuntu bese efile ayibonge inkosi uNkulunkulu ohlala kuwe uNkulunkulu ohlala sonke asibe noNkulunkulu ohlala kithi 1992 ngemva zokhumbula babukhathi niyakhumbula uJuly wabaselinda enyangeni yezulu sabophela sisuka kwaMatshu saphikile elinda selithenisa uJuly uselinda bathi abanye siyi awukazi uJuly ube ngaphandle kwasebuhleni sabashiya behlezi abantu baMatshu sathi cha silandeliswe uma sethe ngila siya lapha khona sabophela ebusuku ngelilanga ngolwesihlanu siphekelele elinda sasahamba ngemoto zethu ngapha eFriday kwakuthiwa umlambo yalayisha imoto yagcwala bazolanda iveni walayisha khona ikhwama zethu nezigubhu zamanzi wangena inkosikazi yakwaMakhathini ngaphezulu lakithi igona ingane ayikhona sayilandelana nemoto mase sekwaceza saduka sabamba umgwaqo ophelele kwaceza ulwesihlanu ebusuku akusekho ngisho umuntu obuza kuye emgwaqweni thatha mase siphenduka sesibuya odriver sebeshayela abamawani abacasukile sulahleka upetrol omningi sedukile sathi siyafika lapho kunebhendi nje khona siyafika sibona amalambe ekhanya phansi lapha kanti siginqikile iveni lene ikhwama zethu nenkosikazi yakwaMakhathini leli moto ibheke phezulu kwakukhona umshumela uzuza phakathi cha umzuza wayekithi kwaphikelela saphikelela khona siyafica ushela yakhala inkosikazi emsama awungengane yami hawu ngengane yami ngofike ngithini ezweni lakithi kodwa ayikholwa inkosikazi ndlela kuyashebe zokuthanda umuntu ayiqede kodwa ngikhuluma ngethemba likaNkulunkulu ohlala kumuntu wathi uma unzuza ezebona lezi ikhwama unzuza lapha emanzimelweni sehambile manje mayedonse ikhwama yakhala inkosikazi ithi sayibona ingane yami kwakhona uthi kukhona kulapha ngasenyaweni engathi kuthambile ileli imoto amasonto ayasuye ngaphezulu beke phezulu athi mayidonse ingane sithule ukwethemba uSimakade ngininikeza ithemba mNazaretha eNcwele ngininika ithemba ngane zami ukwethemba uNkulunkulu ngwethemba uGumede themba uNkulunkulu ohlala kuwe ngoba uGumede uthemba uNkulunkulu ohlala kuye mina ngizokunicobelele ukuthi uNkulunkulu uyahlala kumuntu masukuzeya ungayindaba thani lo uNkulunkulu ohlala kimi nami engazenza lezi zinto zenzeke yathi mayidonsa lengane egxuma unzuza kungasekho ngomshumayeli mina kwakunyaka wesibili emshumayeleni gcotshwe ngo1990 la eJudiya gcotshwe inyanga ezulu 92 kwakunyaka wesibili ngingumshumayeli eyakithi phela ingane isibhunge sami nje angizokusesaba mina ayithatha ingane akhuphuka nemqhenzeni wentaba afike ngadundubala phezulu sasaphatha ama briefcase naka ngaba sama briefcase kwakukhona ama briefcase sasiwaphatha ezethu ingubo zesonto wangayiphakishi ezinye ingubo noma upakishile imphalo yakho imvunulo yakho khona ibriefcase nje ofake khona umNazaretha wakho neBhayibheli nehlabelelo nomqhele akungeni omunye ngine briefcase yami nami engaka engathi uma ngidundubala ngaphezulu emgwaqweni ngafika ngayibeka phansi lengane siyithule ngayijikijela phansi ngangena emotini ngahosha ibriefcase yami ngakhipha umNazaretha wami ngawugalela egazini ngathi umoya wakho awuzenkosi baphila abantu bakho angehla ngishone ezantsi nomgwaqo ngishone ngapha endla nomgwaqo njengohlanya iyakhala inkosikazi lapha
isiyisola ukuthi biyaphi ayikholwa umyeni wayo wayesephendukile wathi ngihambeleni nayo uyakoyibi angazi wayobikane lini kanti izofingana endleleni kodwa ngalonkulunkulu esimethembayo ngalonkulunkulu engithi methembeni ngakhuleka yazi yavukela kimi namhlanje khona yaphila ibonkosi ukwethemba usimakade yena uqasha bantwana benkosi imine ngiyakude kunani nonke lapha lithi ibanga elizohanjwa yimi angingadonsi kodwa ngicelela ithemba uNkulunkulu elimcelile ukuthi akanikhumbuze enikufundileyo ubesho njalo nayizolo evala umhlangano eJudiya unicelele ukuthi uNkulunkulu anikhumbule ninabafundi ukuthi nikukhumbule nikufundileyo ningakukhohlwa nathi sizohamba emazwini kaShembe ukuthi yena okwazi ukuvuselela umqondo womuntu nalowo othi uma esebhala afike lobuthongo akafika uNkulunkulu aphebeze angabe biyikhoze naye ziningi izinto ezihlukumeza umuntu noma ngabe uzwa kuthweka kwenze njani ungamsagxila kuloko hlala kuloko obhekene nakho ngoba zizoqhamuka izinto ezinye ngalezi izinsuku ziqhamuka ngekhathi ufocus emsebenzini wesikole uzokuthweka sekunje uthweka sekunje ungabusavumi ukulalela konke lokho bheka lo msebenzi obhekene nawo uNkulunkulu ohlala kini ke bantwana benkosi sinicelele ukuthi akahambe nani ayobhala nani kusasa kube yini niyobe nifakaza nithi ngela ngithile bafika befundisi bazosipha umkhuleko sawubona umkhuleko usebenza kodwa uma wena ithemba na into enkulu ithemba ithi ingoma esihlabelele yona Nkosi yamukela ithemba lami nakho ngiguqe phambi kwakho ibe sithi woza mntanami ngokwemukelisa ngethemba uma wena unethemba Shembe uzokwamukelisa ngethemba alawo mazwi siyabonga kakhulu bantwana benkosi inkosi bosizwe amen